usekhaya kwaMakhuthe 14. Yeah, 14, 13, still mdala. Oh. Yeah, manje bufisa ukuthi kwenzeke kanjani? Ukuthi khona ngiyanadinela ekhaya ngiyikhulume phome athi ngoba manje mina ngathi thina ngiyiveza la ekhaya lethula ukuthi ngizithi mina ngichama manje kodwa ikayenza ngakisa ngisefunde ngisho mntawanhlalo mamkhulu wami ngathi mangithi ngifuna ngiqhubeka ukuthi ngangimjesi yangihlukumeza wathi mamkhulu angilinde yena uzokayikhuluma kodwa futhi manje nakho kwazile yakhulunywa abantu selayaphuma engalali la ekhaya yalala kwenye indawo ngenxa yami ukuthi uyena umuntu owangizowenza efunda high school mina ngangisafunda primary kanye nobaba wakhe. So ukhazini wakho wakurape usafunda e-primary? Yebo, yena afunda high school. Wawuneminyaka emingaki? Ngina-14 years. Yena wayeneminyaka emingaki? Mina ngangisafunda e-primary ngangina-12, I was doing grade 7. Yena wayese-high school yena. So kumanje ngangivakasha la ekhaya kwenza ngoba ngasesingalali ekamereni sesilale sedaning nasephaseti wayevuka afika kwenze kumina lokho. wakwenza iy'nsuku ey'ngaka? Wayehlezi ekwenza njalo imizizwe usufisa ukuyijabulisa ekwenza kumina. Then kwathi ngoba ngathi sengise-high school then ngabona ngaze ngathola umuntu ngakhulelwa then sengikhulelwa ubaba wakho wayefika naye mina ngisengilala endumbeni la kuthiwa sesigodleni samamkhulu wami wayefika naye anginyukubeza ezithi mina mangincula itekhe ngezathu ngoba mengingakwenzi lokho ngizothi noma mangisho lapho ekhaya baphike asho mina nginamanga nje ngiyazisi ngingane namanga entshontshayo futhi because ngangiyintshontsha bazamamkhulu wami ngithi ngifuna ukuhamba ngibaleke ngekhaya kubaba wami kuthi baba wami sasingamazi sihlala somthina ngobe sewashona. Manje wena into oyifisayo ukuthi le nto uyikhulume na umndeni wakho bayikholwa ukuthi uqinisile ngoba ukuthi abakukholwa? Yebo, ethi ngiyaphela. Manje angithi yazi nithi ngisebenza ukuthi yonke into ngiyifake ku-social media. Yebo, nginankinga sengiwile to come out. So uzoqala ngokukhuluma nami ku-social media noma uzobatshela ukuthi uzokhuluma nami noma uzofuna ukuthi siqale sikhulume thina eceleni mase bebonile mhlawumbe bese bayabona ukuthi usuke serious ngale nto? Yebo, nginankinga mina ukuthi ngiyafuna ukuthi ngithole i-justice nami ekugcineni ngoba ekugcineni mina ngihlukumeza ihlezi kuthiwa ngiqamba amanga. So ngoba kwaMakhutha ikuphi la esingahlanganela khona? Angeze kusho khona la kumina nginankinga. Bazothi ubani ofikile ngeke babe nayo inkinga mhlawumbe kuthola ukuthi ngithi ngiyafika bese yacisha-ke foni kasisi. Hayibo ngivele ngithuke bafowethu uma ukuthi izinto ey'nkulu ziza kumina ngimncane ngivele ngiyibuza ukuthi ngizoyixazulula kanjani. Usesilofonayo bengingalindele uyafona uyasichaza isitori esincane akasichazayo but ngizokwenza sure ukuthi ngihamba ngiyafika kuyena. Hayi